ngiphethe isigaxa sendaba ezolekelela kakhulu omakoti abayogana asebaganile mhlawumbe kasebenza isikhathi eside beganile vele ngeke basize lento ngoba usisikhathi umuntu ufika post bese kuphendula umuntu ona 20 years eganile angayizwi into esilekelela ngayo basayogana nabaqeda ugana nabazimisela ukulungisa vele ngeke umlungise umuntu osangalungile nencwadi yasho ukuthi abangalungile abahlali bengalungile kodwa senzela laba abafisa ukulunga ngijabona nginento embili engizokubuza zona ngithola impendulo mina ngalento bengipostile ukuthi yindaba kuba nokuthi umakoti umalokazana umlobokazi ethi mayisefika emzini kuguquka izinto ayibone sengathanda ayibone sekunenkinga ayibona umama esengamuzisisa abafowabo bayibendo odadwa abanje izinto ezinjalo akusikaningi kodwa ngizomunye Paula ethi bonke omama ezala ngase ngithi mina ngazi ngikubone kini ngomama lokho nabanye bakhona kodwa ngifuna ukuthi ke ngibuye kutheni ke ngitholile impendulo ingabasiza abaningi asibuyele la nawe umalokazana la ekhaya yini eyayenza ukuthi omalokazana okanye umakoti esawuka angithathe igama likamakoti ngoba into engeke angithi umalokazana okanye ngodusi lesikhathi yongena emzini yini eyayenza ngoba basakwenza abaningi lokho bayakwazi ukubaleka bokuthi mayefika afike lesihlahleni makusemakhaya isihlahleni sangakuleyo ndawo kulindwe lapho kwakulindelwani kwakwenziwani ulwazi lwakho ngalokho ngokufunda kwakho kwakwenziwani lapho khona bezokhula bezokwazi masifika esihlahleni ekuseni bazothi sihambe siyogeza emfuleni kuyogeza emfuleni ibambe lapho kuyogeza kuphi emfuleni igama lokugeza qhubeka ngiza nendaba esiyogeza emfuleni mangigeza emfuleni ngisusa yonke imikhuba yakithi engibuya nayo ekhaya nje kunalento kuthiwa udlule entweni eningi abanye udlule entweni eningi sukuyogeza zonke lezo zinto akukhathalelekile uyintombi akukhathalelekile ukuthi osesiyintombi kodwa unezinto zakini hleze unengcabo kagogo la ekhaya owagcaba umncane ungazi wena kanti ufuna ukushiya into yakhe kuwe hleze mhlawumbe la ekhaya bekubethelwa nikholelwe ekutheni kuyabethelwa uneyinhlanga zakini unabantu abakwembethe bakini hleze mhlawumbe ababe babi owababe bahlasazi qhubeka ngentombi kwakwenzela lokuthi uhambe uyogeza emfuleni niyintombi mawuphuma lapha emfuleni inkolelo yayithi yonke imikhuba nokona iphambeko insila zonke yebo zisale abantu ababa bakwembethe sebesele kuphi emfuleni ngoba ugeza ukhulu baye babephatha umnikelo becele bese befulathela bayaphike masebeqedile siyabiyela esihlahleni seyogcoka phela makothe kambi akesithi kusemalokishini asikho isihlahla ngithi kodwa kwakukhandwa into engathi umgoqo angithi uma kodwa afikele lapho bese makuthiwa awukho umfula uthatha amabhakede noma u4 ufaka amashu athathwa ayokhalweni ahambe nezintombi ukuthi uyoshiya konke asuka nakho kubo khona ezongena la kanjani nje akusenziwa lokho ayiningi futhi iminyaka kwaye kwaleyo nto leyo ake sijampe na intombi semgonqweni yini bafanele emgonqweni asingachazile sigxile ngifuna ukuyithatha ke mina siye emlilweni bayazi umlilo ukuthi mayiweqa kwakwenzelwana mayigijima iqede emlilweni ngo4 ekseni okanye ngo5 yongena ezibeni not ezibeni ngiyaqosa emfuleni umanzini ahamba kangaka yayisuka igezana intombi into engakaze mhlawumbe kuthi kuyathola isoko sibuyele emuva ngigeza zona lezi yazinto izinto zasekhaya zingamnamatheli ingene kahle kuphi emzini nasi isigaxa sendaba engisiphethe ke mhlawumbe izoba nophathi kodwa ngizoyisheshisa uthi bawazini ukuthi ake angiyeke intombi ngithatha umuntu nje osewaqoqa le ndaba ngizoyethi igama ngizothi yizalukwazi ezingamdedela umuntu ezimthandayo izalukwazi ezingamdedela ubani umuntu ezimthandayo uyazi uma uqoma unesoka mazi kuthandile izalukwazi zalapho zihlala kuwe ziyakwembatha ungakhishelwe ngisho isente zikuthanda izalukwazi zalapho zikubona ufanele uba umakoti kanti lo wakho bedlala nihlukana after 2 years or after unyaka uyazi lezo zalukwazi azikudedeli zihamba nawe lapho uhamba khona kunjani uthi bowazi lezo zalukwazi lezo mawufika kuyenzeka usisikhathi uyiphupha uyibone utshela lo wakhe hayi mkhonyana iboyfriend hawu ngibona abantu bakini bafike bathi
bathi ngiyiphathe kanje bathi uyiphathe kanje lona bese ecabanga ukuthi hayi lo ufuna ngimshade lo ufuna ngimlobo lunamanga babona kanjani abantu bakithi kanti uthandwe izalukwazi uyazi 60% weintombi eyiqoma abafana zivame ukuthandwa u60% zivame ukuthandwa yizalukwazi lapho laba abaqoma khona kodwa ayivamile ukuthandwa ungezwe kahle ayivamile ukuthandwa obani yilabo abaqomile utholi bayadlula uyazi lo umuntu loyo ukuthi mhla kuthi uyogana mhla kuthi uyokwenza njani uhlupheka kangakanani uyazi izingakanani izalukwazi ezilandela umuntu zihambe naye empilweni yakhe ingakho uzothola abanye bagcina sebeshintsha abafana ka3 ka4 ka5 ka10 athi mina isoka lihlali kimi athi mina mangithola isoka lenzani izivele zimnukise zimenza abonakala ngaqomile zimenza abe ngathi unonukani acanti umuntu unesichitho kanti isichitho sezalukwazi zalapho ayethanda khona izalukwazi ezazimthandile kanjani sesisha ngo part 2 ke uyeza ku part 2